Sanibongela halala halala sanibongela we. Halala halala sanibongela halala halala Madoda. Lokhu lakho kuyadaka kakhulu yazi lokhu ayigcina ngingasakwazi kodwa kusho ngivele kwa Ukubuza inyaope kwethu lokubuza zinjalo kade vele kuyizinto kudla akudakeka nje kuyizinto kudaka umuntu nje awuyazi so yeyi madoda. Uyazi mama hayi kunzima lapha. Ini baba. Khona lapha sesiphuzile ecaweni ayi hayi kunzima lokhu mani. Bonani. Ayi, yebo jaha. Bantu benkosi. Ngiyacela lapha. Ucelani? Ngicela ukuthi ninginikeze ukudla ukuthi Hayi nami. mama isigebengu lesi. Hayi Ah, wona unje umanikiniki. Hayi mina ngifuna ukuthi ngithole nje ukuthi ngidle. Dlulela phambili. hayi Dlulela phambili. ukudla kwakho asilakho jaha. Asilakho. Bengicela nje. Ungafuna usiphazamisa lapha siye enkonzweni thina. Hawu sisiyaphazamiswa wena. Hayi mama kathi njani leyo? Hayi man. Sanibonani. Unjani kodwa? Kade abantu yazi impilo zami so nazathola nje impilo yami. No man, umuntu lona befanele ukuthi ngake ngibingelele kanje. Uya woza lapha. Sorry man. Abangamelanga ngikudlule nje. Befanele ngikubingelele kahle. Befanele kube kahle kahle thina sikhulekela ukuthi labana ngabe abaphezulu baphose irope kulaba thina esiphansi ukuze lathi siphakame kancane. Ngiyakuzwa mfundisi. Hayi kodwa ngikudlule kumbi laphana ngangakusakubingelele ngazenza umuntu ongcono inhliziyo iyabalisa Lokulamba mfundisi selambe. Swela khona nje othi ngaphosela nje okunye okuncane nje esiswini kuphela. Ubambisa isisu. Ngibambise ithumbu kuphela mfundisi wami. Hayi ngizabheka laphana ngoba iyashaya isishaya ngaphakathi kwami njengomfundisi ukuthi thina sifanele ukusiza abanye abantu ukuze lathi sisizwe ngomunye umuntu. Njengoba sithandaza sithi sicela isinkwa semihla lemihla, ungasicela njani isinkwa semihla nemihla wena uma ulaso ungaphi omunye umuntu isinkwa? Ngiyakuzwa. Phana lo oseduze naye kwenza ukuthi nawe uphiwe isinkwa. Njengomfazi womSamariya. Uhlala ngaphi lapha? Uhlala khona apha emaplazini wona lapho eduzane eduzane kozikhiwa khona. Oh, hayi ngizahambela khona ngithi ukukhangela manje ngakhulumisana nalaba abanye ngoba nathi sisizwa ngabanye abantu. IBulawayo ngeke ukuyifike kungalamunye umuntu oseBulawayo. Ukuze ufike eHarare anti kulomunye umuntu oyabe eseHarare ukuthi ubuya ngaphi. Nezulwini kunjalo kulalaba abakhulu bakhona abayibo abasiza laba abaphansi. Khonapha ukhona omunye umfundisi omunye okwangisiza lowo mfundisi ngize ngikhumbule ngize ngithi ayi kodwa lo mfundisi lwana. Ugcineni lokudla wena ntate? Sengile viki yonke angikwazi ukufaka lutho esiswini. Hayi. Usigonondo bona uke wababona? Asisondele ebantwini abanjengabo sigonondo ngikutholele ukudla la. Ah, kukhonzekile. Hey, yazi ngaze ngajabula njani. Salibonani sigonondo lo mama. Yebo mfundisi. Linjani? Hayi sikhona mani ungatsho lutho. Eh, hayi sigonondo lapha ngihamba lo baba lo ubaba lo uhluphekile ngumuntu odown umuntu ozihluphekelayo. Manje mina ngibe sengisithi Bengicabange wena usizo sigonondo ukuthi wena ungamsiza lo lilo mama. Mama akula Mama, ubona njani indaba ukuthi akhuphule amageji? Egqoke so. Zwana wena mfundisi wami. Zwana mfundisi wami kulayezele kahle. Utshela oMaria labo Magadalina babuye bezosiza abantu abahluphekayo emhlabeni uzwile. You're nothing. Hayi asambe asambe mama. Hayi okunje lokhu mina ngaze ngikubone lokhu. Hayi man basop man. Yes. Kodwa ezinye izinto kodwa ezinye izinto ezenzakalayo. Mfundisi wami kodwa ngasizwa ngomunye umdala uSanto Vongo. Usantombo uyazi ukuthi wangisiza kakhulu. Wasiza ngusantombo yena lona. Wangipha lokudla ngadla vele angazi. Akafani nabo sigonondo laba. Hayi thothi lezi. Abantu abarayeti yo usantombo. Bangipha mina ukudla. Ngazithola sengidlile mina. Kodwa usantombo nyazi lapha khona mani. Masingahlala ngaphi kodwa umuntu lwana. Ulamandezi ungazi. Sengine 3 days manje kade. Esambe sibona usantombo. Usantombo ngumuntu osizayo lwana. Kathi usigonondo nje konke lo mkakhe. Konke lo Umama lo kawazi usigonondo uza kulahla kuze lapha kithi. Kodwa one day masokukhala ubuza ubuza Aphinde abuye la. Ubuza usantombo. Sokufuna ukusizwa khona. Sigonondo wena ulokuza. Kade kunjani kuvele kwabafazi kwangikhona khona. Ntate. Ayila nkani. Waziphanyeka phezu kwabantu osanto osigonondo laba abangaphekela umuntu itiye. Ayila nkani. Nitho khona ukuthi Aphila thina abafundisi. Thina abafundisi ngisho ukuthi masifike lapha nasi fuzi kwatiya senzi lutho. Manje abantu abanjengathi bangasisiza thina. Nginje mina nginje nginguntate nginje ngizihluphekela kanje ngabangisiza. Ukuthi before sibone uSantombo angeke sibone kulomunye umama lapho kumbe sibuze ukuthi ngaba lokheshezana udle. Kodwa hayi singakuthola ukudla sihambe. Hayi singakuthola mina le iqiniso lokuthi ekuhle gogo amen gogo. Yebo. Ngekhaya. Hey kuyangeneka khonapha. Hayi lapha ubona sifika lapha sibekwa untate. Sele 3 days engadli manje ngithi ngikhulume labo sigonondo. Osigonondo abantu abangathi baphezulu nyana ukuthi nabo bangaphosa irope kithi ukuthi sithole ukudla. Usigonondo wangiphika konke lo mfazi wakhe. Maye besithi mama ma uloku uheshezana ukuthi Akila. Akula ngitsho usayini. Hayi. Akula lutho. Abaningi. Hayi ntate. Abani sukubani. Hayi ntate hayi hayi. Siyafanana nosigonondo. Siyacela kodwa kumuntu. Abantu bamawilikisa kanjani asihambe ntate. Akula. Hambe sicela shuwa. Asihambe siyebamba siyebona usalokhuzeni. Nathi sinje silambile. Ah, shuwa uyazi kwaba nzima shuwa emawilikisi. Uma siyecela enkwithe. Ye, qondani khona le ekusezitolo. Hayi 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 asihambe siyebona usalokhuzeni sa. Hayi, ungaphelelwa ngamandla ntate. Ngicabanga uSantombo nguye umuntu ongasilamulela. Ukuthi usanto ongabe khona. Santombo. Sanibonani madoda. Sanibona. Sanibonani Santombo. Sanibonani, sanibonani, sanibonani. Linjani ukuphila? Hayi thina siyaphila. Ah, mnyaka omutsha. Ah, mnyaka omutsha sesiwungenile lo. Singasayi khatshana khonapha ngikuphathela undoda lo uye angafa ngendlala indlala Yini inkinga? indlala asondele Yini inkinga? indlala Inkinga yendlala. Hayi man. Hayi man. Ntate. Ntate man. Hayi vuka ntate. Umuntu ubengamsiza ngomunye umnyaka lo. Asondele kwakho lapha athole ukudla. Kade ngidinga ukudla ngihambe imizi yonke ulambile. Ngibe ngamsiza ngensuku ezidlulileyo lapho lo baba nguye untathe lo. Bengamthola egangeni. Vele indlala akwazi. Sizani bantu le 3 days kakadli lutho. Hayi 3 days. Ngingamnikeza ukudla mina. 3 dag. Hayi lo bhuti lo. Hayi hayi. Udlule kubo lokuze losigonondo balwa lokudla konke lo mfazi wakhe. Usigonondo vele abazi banenhliziyo enhle kuphela. Hlala lapha ungasemhlalisi esitulweni hlala khona apha mfana. Hayi Bahlale lapho. Sheshisa ubuye lokudla wena uya lokudla. Yazi usantombo wakhona la. Unayo ukudla. Kuya lokudla wena ngena hayi bantu. Hey Kristu man, Jesu. Hey, amen man. Amen. Santombo. Santo amen amen. Umoya kaSantombo lo. Amen amen. Umoya kaSantombo uyasebenza. Yeah, hayi. Hayi hayi. Phuza amanzi. Akathi yona uyiporridge le ukuthi simuthi kancane. Umnikeze ingathi iyadlala. Shazi ulula untate naye uzasenzela okunye manje. Ya. Igama lenkosi malingene kuye untate. Ah, uKristu kathi kuyini? Izidlele mfana wami. Thina besithanda abantu be uKristu kathi kuyini Santombo ngibonga wena shuwa. Ayakadla kahle. Ubaba lomusa. Mina nginomusa bengamthola kulezi nsuku ezidlulileyo la. Nje ungakuphi wena lapha esigabeni lapha ungakuphi? Mina ngiseWilikisa straight, Wilikisa straight yangithola khona. Oh, eJukwe. Ewilikisa laphana kulabo bana abanye labana abantu abana. Ah, nto la uyabazo labo lithi badlule ngalo. Olobo sigonondo. Osigonondo yibo abakhona khonapho umdala unenhliziyo embi lwana vele nyamaza. Akacelwa tshukela. Nyamazi mina. Akacela tshukela. Yazi khonapha mina besithi ngizakutshela nje. Enza abantu bewulikisa into ele problem ngayo. Yeah. Ungakhuluma ngabo. Yeah. Elala umlomo sula. Sebekhulume ngami, hey sebetheni ngami. Yazi ngabatshela mina ngathi yazi kulo muntu ofuna ukuthi kukhulunywe ngaye uJesu. Ubeselambile untathe. Ah mani shemu yazi mani Jesu Kristu mani Kristu. Kristu. Ngoba wena ungumfundisi omkhulu wesigaba. Awumthandazeli nje umfakele nathi sewe sikhule yona. Ngiyakuthandazisa ntate. Ngifisa ukuthi nalabana abaphezulu babe bayalahla iropu kithi. Ukuze nathi siphakame siye phezulu. Sisizwa yibo abathe baba phezulu e-United. Amen. Umuntu uma esese-United uyakhohlwa yilaba abaphansi abagola amacimbi. Yazini sengingena emoyeni manje. Yebo. Ngena emoyeni ba. Right. Lalela lapho. Yabona lo muntu lo. Uzoba rich lo muntu lo. Yabona lapho kade bengidlule ekudeni lapho bathi nguzigonondo lapho. Bazobuya bezocela kuye something lo. Uzoba rich uzombona. Ngiyambona, vele ngambona lo. Uyangiphazamisa mani, ucishe afana nami ukuthi Amakhanda ekhona ngiyabona lama ngena emoyeni. Wena uzoba la uzoba rich la lapho yakhona mfundisi wami. yebo. Hey, hey, Ngaze ngamthola umuntu okhulekisa abafundisi. Ayi, uzoba rich lo muntu lo, uzombona uzoba clean, uzohamba ngemoto ngelinye ilanga le. Nimbuze mina. Kunjani kodwa mfana wami, unjani kodwa ethunjini? Uthe ukuqinanyana amathambo. Dade. Ah, fana lokhu kuphuma ekudeni mani, lisutho le. Ah, ithi ngibeka ukudla kwami lapho ngathi sendlile, sudlile ntatha. Ah, sengidlile sure. Awusifakele inyana ezikhwameni sizahamba sidla ngendlela. Ngifuna ufake esikhwameni. Manje ngidingela iplastiki. Hayi, hayi. Hayi, yenzani so. Maye ningamuza selambile. Lize layo lapho ngizomnikeza. Wo. Asayi futhi kosigonondo lapha. Hayi, hayi, ah, mani ngiyamthemba mani ngimthandile futhi. Nami sengizizwa ngingcono emzimbeni. Uphole baba. Ah, sengipholile vele. Uzophola. Ngaphandle kwakho sigonondo bengiyaba ngikuyini. Usigonondo mina ngusa mina ayi ngusantombo usigonondo nto ngulo olithi ukudla. Ah, Ngithi thina sesihamba ngevangeli, sesihamba sishumayela, sesimbamba ngama-haleluya, simyekele ngama-ameni. Haleluya, haleluya, amen. Mina Avuke umuntu. ethini ngidinga inkomo zami lapho ngisadinga saselize la lapho. Avuke aphile umuntu sesim-amena, sim-amena. Hayi ngiyahamba mina. Nangu dade, Hayi ngiyahamba mina. igama lakhe leli.